Ngiyabingelela bantwana benkosi. Ngiyacela futhi ukuthi ngiphinde ningiphe ithuba esixoxisane ngendaba yobuNazaretha noShembe. Ngiphinde ngisho ukuthi angikhulumi nami njengongqeqe kodwa ngikhuluma nje njengomuntu osemdala esontweni. Izinto ocishe wayibona zisengodlela endala nophinde seyibona sezingale ndlela entsha esikhona njengamanje. Ngiyasho-ke futhi ngiyaphinda ukuthi lokhu kwami is for educational purposes noma for information purposes kulaba abafisa ukwazi ngobuNazaretha nalaba abafisa ukuthi bakwazi ukuhlukanisa phakathi kobuNazaretha nalento esikhona manje okuthiwa ubuNazaretha. Ngiphinde ngigcizelele ukuthi ubuNazaretha ngokukaNkulunkulu buyinto engcwele kakhulu, buyinto eyigugu kuNkulunkulu. Ingakho efisa ukuthi abantu ababantwana bakhe bathathe isifungo sobuNazaretha, ngoba umuntu othatha isifungo sobuNazaretha uyazehlukanisa nezinto ezingcolileyo, uyazehlukanisa nezinto ezingamthokozisi uNkulunkulu. Yingakho athi abahlukane nophuzo olunamandla ukuze kungabi bikho isikhathi la abathi khona okuthile nokuthile ngakwenza ngoba ngangiphuzile. Kungabi bikho leyo excuse kumuntu owubiza ngomntwana kaNkulunkulu ukuthi ngephula umthetho ngenxa yokuthi ngabe ngiphuzile. Namhlanje bengifisa abantwana benkosi ukukhuluma ngemigidi kanjalo nemvunulo ebandleni lamaNazaretha. uShembe ngesikhathi efika kuleli zwe wafica abantu bakwaZulu, abaningi babo babe abantu abangakholiwe, abangewa amakholwa, ikakhulukazi ey'ndaweni zasemakhaya. Mhlampe emadolobheni-ke namadolobha ayesemancane ngaleso sikhathi nabantu ababengabaningi emadolobheni ngalezi y'khathi ubabamkhulu afika ngazo, kodwa abantu abaningi babesemakhaya. Isikhathi esiningi-ke babebhinca, abase begqoka iy'ngubo lezi zesikholo okwakuthiwa isikholwa babembalwa kakhulu. Kwakuyila bese bekhethe inkosi uJesu bese bengene ey'mishini lezi zazikhona zabelungu, ngoba isikhathi esiningi ngaleso sikhathi kwakukhona abelungu ababeshumayela ivangeli. So babebhinca-ke abantu abaningi kwaZulu noma kuleli zwe laseNatali. Babe nemidlalo abayidlalayo, besina ingoma, benza yonke imidlalo le edlalwayo. Kodwa uthe uShembe mese eshumayela ivangeli likaNkulunkulu wabe sefaka imfundiso yokuthi kunezinto ey'khona kule mgidi abayenzayo ezingamthokozisi uNkulunkulu. Ngaba amaculo abawaculayo, ngaba indlela abagida ngayo nento ey'njenganaleyo. Wabe uShembe-ke sefika abashumayeza ivangeli lokwenza into ethokozisa uNkulunkulu, ngoba okuphambili noma ngabe umthetho awukho obekiwe maqondana naleyo nto, kodwa kufuneka okwenzayo kube yinto uNkulunkulu angathokoza ngayo uma eyibona. That was the basic principle kaShembe ukuthi esikwenzayo akuthokozise uNkulunkulu. Uma leyo nto ingasibe nesimo sokuthi ngeke imthokozise uNkulunkulu, wayekhuthaza ukuthi ayiyekwe noma imodifaywe ngendlela yokuthi ingase imthokozise uNkulunkulu. So kanjalo-ke nemigidi noma ingoma noma indlamu ababesina ngayo wayeseyimodifaya ukuthi cha,
akube indlamu ezomthokozisa uNkulunkulu noma kube imigidi engamthokozisa uNkulunkulu. Ingakho-ke wabe sebafundisa ukugida lokhu kwasezulwini, imigidi le egidwayo. Ingakho imigidi uShembe wayinika imvunulo ukuthi uma kugidwa akugidwe kusetshenziswe imvunulo, ngoba vele babehloba ngemvunulo nalaba sinengoma ngaleza y'khathi. So-ke njengabantu-ke ababevunula ngamabheshu, wabe sebavumela ukuthi abasine basebenzise imvunulo yamabheshu. Uma ungabona iy'thombe ey'ndala la ubabamkhulu ayegida khona namadoda, uzobona ukuthi babevunule ngamabheshu. Uthole ukuthi abanye mhlampe ngenhla abafake lutho baqimbile nje, kufakwe nje ibheshu nesinene, mhlampe kwase kuginqwa into ethizeni nje la emzimbeni. Kodwa khona nje imvunulo le esikhona namhlanje yayingekho. So wabe seyakha-ke ubabamkhulu imvunulo yamadoda kanjalo neyamakhosikazi encike emvunulweni yesintu. Wahamba ubabamkhulu wakhela imvunulo nalaba abangazi ukuyivunula imvunulo yesintu. So khumbula ukuthi ngesikhathi ubabamkhulu eshumayela ivangeli, ikakhulukazi lezi ndawo zaseThekwini koNanda kuphi kuphi, kwakuhlala namaNdiya, kwakukhona namaNdiya nawo awashumayeza uShembe aphenduka aba amaNazaretha. Manje-ke kwakungeyiyo into elula ukuthi namaNdiya ungathola evunule imvunulo yesiZulu ngokosiko lwabo. So ingakho ubabamkhulu wabe esebona ukuthi cha, nala emadodeni akube khona imvunulo engekho, engasebenzisi ikhumba. Ingakho wenza imvunulo yesikoshi, wabuka imvunulo yabelungu le yey'koshi, wayesebona ukuthi ingasebenza kahle nala kumaNazaretha. Wayeseyakhela imvunulo yesikoshi ngendlela-ke yasezulwini. Siyazi ukuthi ubabamkhulu izinto eziningi wayezenza ngokuvumelana noNkulunkulu. So-ke wakwazi ukwakha imvunulo yesikoshi. Kodwa-ke ngiyabona konke bengiqonda ukukhuluma ngakho imvunulo le yesiZulu. Imvunulo yesiZulu ebengiqonda ukukhuluma ngayo namhlanje. Into engisusa ukuthi ngikwazi ngikhulume ngale mvunulo yesiZulu, ukukhathazeka kwabezemvelo. Abezemvelo sebekhulume iy'khashana ezimbalwana bekhathazeka ngokuthi amaNazaretha asebenzisa kakhulu imvunulo yengwe. Bekhathazwa ukuthi le ipromotha noma yenza imakethe yokuphowuchwa kwezingwe. So khumbula ukuthi ingwe iyisilwane esivikelekile la eSouth Africa, okuwukuthi akekho umuntu nje ovumelekile uvele aphume ayozingela ingwe. It's a protected species. Ayifani nje nezinye iy'lwane, iy'nyamazane, impunzi, mhlampe namabhubesi. Kodwa ingwe nje is one of the protected species yase-South Africa, kufana nobhejane. Ubhejane nawo uvikelekile ngendlela ovikeleke ngayo. So uma laba bezemvelo bekhala kumaNazaretha ukuthi
ayikho indlela bengayenza ukuthi asebenzise olunye uhlobo lwento noma ngabe yingwe. Ake bapropose noma baphakamisa ukuthi kusetshenziswe ingwe ewukhaphethi. Shuthi le ndwangu ewukhaphethi enombala yengwe uma kuya ngokuthi sikhonze ingwe. Ngoba bathi amaNazaretha ayimakethe ye-illegal poaching noma ye-poaching noma yokubulawa ngokwebiwa kwezingwe la eSouth Africa. Futhi-ke beqinisile ngoba uma ubona nje umuntu embethe amambatha engwe okwazi ukuthi mabe u-3 shuthi kunezingwe eziwu-3 ezabulawa ukuze akwazi ukuthi lowo muntu afake amambatha engwe anomsila. So kushuthi mabe u-100,000 kusho ukuthi kunezingwe eziwu-100,000 ezabulawa ukuze kutholakale le misila yazo esivunula ngazo nokunye-ke. Hhayi ukuthi mhlawumpe umuntu oyedwa uvunula, mhlawumpe abantu abawu-3 bavunula ngengwe yodwa. Cha, ilo nalo ufuna ingwe yakhe ngoba uma unemambatha nje engwe ngesithathe ngokuthi-ke mhlampe ikhanda lenza imqhele lenzani, kodwa okusalayo imsila wengwe lo owenza amambatha usho ukuthi kunengwe yodwa eyafayo oyisebenzisayo wena. Siyazi ukuthi vele la eSouth Africa asikho isitolo ongaya kusona nje ufike uyothenga khona isikhumba sengwe, none. Okuwukuthi uma ngabe unesikhumba sengwe unaso ngoba sitholakale through commission of crime, ngoba uma ngabe ubulala ingwe is crime, icala. Uma ungatholwa nje ubulala ingwe ungazange ubize abezemvelo, lokho kuba yicala, bangakuthiwa seyicala njengokutholakala nophondo lukabhejane. Manje-ke bayeza, angazi noma mhlampe abakaze bafike bakhulume nabaholi, bafike bekhale kubaholi ukuze abaholi bakhiphe instruction yokuthi no more ukudayiswa kwemvunulo yengwe, okuwukuthi onaleyo mvunulo yengwe onayo akayi-preserve kuwukuthi uma ngabe iphela angeke asakwazi ukuthola enye. I don't know if maybe they have not approached abaholi. Uma ngabe sebeba-approach abaholi ba-resista, it means kwasebona abaholi babambe iqhaza in the extermination of izingwe eSouth Africa noma in the commission of crime. Ongeke uthuke uma ngase mhlampe kushaya umthetho ukuthi whoever ovunule ngengwe including ama-royals abe necala. Mhlampe kube ukuthi uma unengwe nemvunulo yengwe ufuna ube nesitifiketi esithile, njengoba kwakwenzeka kuqala kwigqiki zomkhovu. Kuqala ukuthi uma unesihlahla sesigqiki somkhovu kuthiwa kufanele ube nencwadi noma nesitifiketi ositholayo from abezemvelo ngoba nayo isihlahla ezivikelekile. Nakhona mhlampe kulokhu kwezingwe if kungakuthi ibandla ikakhulu lamaNazaretha angisho njalo, ngoba nalaba abavunulayo besintu imvunulo bayithatha kumaNazaretha. Uma babona begqoke amambatha engwe is either bawathenge kubantu abamaNazaretha noma bawaboleke kubantu abamaNazaretha. Kodwa nje phakathi embathweni kwengwe there is into ethi amaNazaretha phakathi ngoba iwona asebenzisa le mvunulo. Kodwa umbuzo sekuthenini angithi nje into okuyiyona esidonsa amehlo manje ubuningi babantu sebekhona, ngoba yebo ibisetshenziswa ngesikhathi seNkosi Ilanga, ibikhona imvunulo yengwe, kodwa ngenxa yokuthi abantu bebengabaningi kangaka bekunganakeki
bekuyinto nje mhlawumbe ongayishalazela. Angikhumbuli kahle kubawamkhulu, angaze ngibone umuntu ovunule ngengwe angaze ngimbone. Angazi noma kwenza ukuthi kuqala ingwe yayingavumelekile ukuthi ivunulwe umuntukazana. Kwakuyimvunulo yamakhosi, ikakhulukazi ingonyama. Manje-ke angazi-ke noma mhlampe kwakuyileso sizathu noma ingoba yayingekho accessible kangako ngaleso sikhathi. Kodwa isikhathi senkosi Elanga ibikhona, kodwa kube ukuthi-ke abantu ababaningele ukuthi ingaze idonse amehlo. Kodwa njengamanje nawe mawubuka nje ubuningi babantu sebukhona yilo nalo namambatha akhe engwe. It means a lot uma ngabe kuya ngokuthi izingwe zivikelekile. It means amaNazaretha ane-proceeds of crime, anenzuzo ekwenzweni kwecala lalaba bantu abaphotsha izingwe. Ukuthi ngamafuphi banempahla entshontshiwe. They've got a stolen items. Uma une-stolen item-ke nawe ngokomthetho wase-South Africa unecala. So-ke uShembe-ke akabathanda abantu abanamacala. Uyethathe ngokuthi benze isono uma ngabe uthenga izinto noma usebenzisa into entshontshiweyo. Ngeke nje ukuthi kuntshontshwe imoto bisizodeselwa wena njengomNazaretha usuthi wena unaso isono sokuntshontshwa kwemoto. So angazi ngathini, kodwa it means nje in simple terms isho ukuthi amaNazaretha avunula nge-material yokwebiwa. Le nto yake yakhalisa nololiwe kuqala kangawothi kwake kuphume abantu baloliwe behambe beqoqoseyile la emadokodweni makwakhiwa amadokodo, ngoba kwakuphela oseyili kwaloliwe bentshontshwa yokwakhiwa amadokodo. Uthola ukuthi nje amadokodo o-Transnet nje o-Transnet ambozwe ngo-Transnet. So same thing nezingwe. Uma bezemvelo ngempela befika bezokhala bethi maNazaretha-ke nehliseni noma eniqhamuke nendlela okungaba yiyo. It is wrong ukuthi amaNazaretha engenzi lutho ngalokho, ngoba asengakuphendula njengento eyisono. Sengaba into eyisono ukuthi amaNazaretha asebenzisa i-material yokwebiwa. So angazi ukuthi ubani ongafanele enzeni, ngoba ukuvunula ukusebenzisa ikhumba. Ukuthi leso sikhumba esani, as long as leso sikhumba sivumelekile ukuthi singenza imvunulo, akusho ukuthi sengaze kube yingwe. uNkulunkulu wasipha iy'nkomo ezinhle kabi okuthiwa amanguni, and inhloso yokuthi uNkulunkulu enze amanguni abe mbalabala, abe nemibala emihle kangaka, kwakuwukuthi wenzela ukuthi sembathe ingubo. Isikhumba senkomo siyingubo, wenzela ukuthi abantu bathole into yokwembatha kusona, ngoba phela kwakwembathwa iy'khumba, ukuze ungafaniselani nomunye umuntu. Naleyo nkomo inesikhumba sayo esingafani nesinye. So okuwukuthi singayisebenzisa iy'khumba zamanguni ekwenzeni imvunulo yokusinela uNkulunkulu kunobe simsebenzise into yokwebiwa, sibe yingxenye yokwenziwa kwecala. Ya, so-ke lokhu engikushoyo njengoba ngisho ukuthi okwami ngikhuluma in the stand yokufundisa ukuthi uShembe ngeke ngithi nje kube uBhombela usekhona, ngabe uthini ngale nto uma ngabe kukhona abomthetho abakhala ukuthi amaNazaretha azibandakanya ekwephulweni komthetho. Ngabe uBhombela uthini ngakho? Nesiqiniseko ukuthi ngabe usayivala le mvunulo, wathi ayiyekeni bantu bayakhala belungu ney'lwane.
ukuze iy'lwane zingammangaleli. Kuye kuthiwa uShembe wayekhuluma naney'lwane, kwafika iy'lwane kuyena y'zokhala uma ngabe kukhona okuthile okuy'hlukumezile ngabantu. So nginesiqiniseko sokuthi-ke uma kuzokhala afike abelungu bezokhala kuyena bethi imvelo yabo evikelekile isengcupheni yokushabalala ngenxa yamaNazaretha. Ngicabanga ukuthi uShembe lokho wayengakusukumela akwenze kube yinto ewumthetho ukuthi umuntu owumNazaretha akayeke ukusebenzisa ingwe. Siyakhumbula ukuthi ingwe isikhathi esiningi is associated with imimoya. Nabantu bemimoya nje ingwe bayisebenzisa as isilwane semimoya. Izangoma zisebenzisa amabhayi anezingwe, zisebenzisa nayo imiqhele le enezingwe. Nje ingwe is associated with imimoya. Ingakho noShembe entabeni yaseNhlangakazi kuthiwa zafika izingwe zibhonga, kodwa wazenqabela wathi cha, hhayi nina anginazi. Kodwa-ke lokhu engikushoyo angikusho in association with imimoya ukuthi mhlampe because izingwe zinobuhlobo nemimoya le khona eyaliwe ezulwini, kodwa ngikusho in a context of isono owukuthi uma ngabe kuwukuthi amaNazaretha uma kuwukuthi nje kuthiwa mangase amaNazaretha athi stop using ilokhuzana ingwe, kuwukuthi lokho kukuphela kwemakethe yabantu abahamba bezingela izingwe ukuze bazodayisela amaNazaretha. Okusho ukuthi lokho ngingasho ukuthi iy'lwane noma izingwe zingaphepha noma kuwukuthi zinganda zinganciphi njengoba abezemvelo bekhala ngokuthi ziyancipha, ngoba njengoba ngisho asikho isitolo ongaya kusona ukuthi lapha kushukwa iy'khumba zengwe, lapha kudayiswa iy'khumba zengwe. Why? Because it's a protected species. Ngisho bona abezemvelo abavumelekile ukuyidayisa. Angazi ukuthi uma bethola ingwe ifile noma mhlampe kwenzekani besenze njani isikhumba sayo, noma basishisa noma basenze njani, kodwa nje ngeke uthole nje kuthiwa la we are selling leopard skins. No, you can't get it anywhere. So because why? It's a protected something. Angazi-ke noma mhlawumbe sekufanele silinde ukuthi kuze kube kungena umthetho ephalamende ozoshawa ukuthi no more to use a leopard skin because it's a protected species. Angazi, kodwa nje into ebengithi njengamakholwa, amakholwa afuneka abuye ayibuke ukuthi angaphuma kanjani kuyona leyo ndaba, ngoba uma injalo isho ukuthi kunesono amaNazaretha asenzayo. Lokhu-ke njengoba ngikusho ukuthi inhloso ukufundisa, inhloso ukuqashisa, inhloso ukwenza ukuveza izinto eziwubunuku ebuNazaretheni. Inkosi ibusiseni ekuzwile.